Umdlali osemuva weBafana Bafana neKaizer Chiefs uGiven Msimango ukhulume kahle ngomqeqeshi omusha wamakhosi uNazarudeen Nabi ngemuva kokuhlala naye amasonto amathathu ekhempini yokulungiselela isizini ebiseTurkey. UMsimango namuhla ntambama uhola amakhosi emdlalweni wawo wokuqala wobungane ngaphambi kwesizini yokuqala ekhaya ngaphansi kukaNabi, labo bebhekene nezinkunzi zaseTanzania iYanga emdlalweni weToyota Cup. Ngemuva kokuhlala izinsuku ezingu-18 ekhempini yase-Europe noNabi, uMsimango usechaza uNabi njengomuntu ongubaba nomqeqeshi onenkani. Okubona yilokho okutholayo kumqeqeshi wethu, umuntu oqondile ofuna kakhulu uma kuziwe endabeni yokudlala kwabadlali enkundleni, kodwa kubalulekile kakhulu ubaba futhi, kusho uMsimango. Ungahlala naye uye kuyena uma ufuna iziluleko ngezinto ezithile ongaziqondi uma kuyiwe emdlalweni webhola, kodwa ngokuhamba kwesikhathi sizomqonda kangcono. Sisamfunda kodwa kuze kube manje kusakuhle konke. IChiefs idlala imidlalo emini yokuzilolonga eTurkey. Abadlali bebejwayela amaqhinga kaNabi nethimba lakhe labaqeqeshi. UMsimango uthi nakanjani kukhona ushintsho olukhulu ngaphansi kwefilosofi kaNabi uma kuqhathaniswa nesizini edlule. Imidlalo ekhempini yethu yaseTurkey ibinokuncintisana kakhulu. Ngicabanga ukuthi owokuqala bekungowekhemp lezifunda makhela, kodwa eminye emithathu ibiqhudelana kakhulu. Sikwazile ukuzihlola ngokuqonda ukuthi sikuphi ngokwefilosofi yomqeqeshi. Yizini izifuno zomqeqeshi kuthina, engeza. Ngakho-ke bekuwukuvivinywa okugcwele kithina. Indlela ebenza ngayo izinto ihlukile ngokuphelela kulokho ebesikujwayele ngesizini edlule nabaqeqeshi bethu bangaphambili. Siqala ukusebenzisa amafilosofi amasha futhi ngicabanga ukuthi ayasebenza. Sisizwe ukuthi iligi ihlehliswa kancane ukuze sinikezwe isikhathi esengeziwe sokujwayela uhlelo futhi sizama ukwenza kahle lapho sishoda khona.